Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're listening, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on a stable recent episode. That's because of guys, because I'm a fan base. Ayaxabana. Lana ke sengena into ukuthi abantu besifazane bayathanda ukuqhathanisa. Ake ngishiye kuma fan base, ngishiye kuma viewers. Siye kwisithembu njengoba kuwuthando nesithembu. Izinto ezimbili mangikhumbula kahle kwishow ezimbili ezithinta imali ezenziwe ubaba uMseleku noma acele ukuthi azenziwe ngobani into yokuqhathanisa nesithembu ayihlukani. Okokuqala sibona amakhosikazi ayothenga igrocery, so mabeyothenga ukudla uMakhumalo noma yeni baphuma kanye kanye ekhaya, bahamba ngemoto eyodwa bazohlangana noMangwabe noMacele phambili. Kwathiwa ke njengoba bebawu-4 beguduza esitolo befuna lento abayifunayo, uMseleku ufike nombono wokuthi abakwenze ndawonye ukuze bezoneliseka ukuthi ke into eyenziwa la makuthenga ukudla iyafana kubona bonke, kungabi khona unkosikazi ozophuma nento ukuthi mhlambe kabani kwenziwa ukuthini. Ukuqhathanisa ke nesithembu akuhlukani. Inkinga ilana abantu bebabadala beyibona mhlambe isituation ukuthi lena seyifuna ukuthi ube mindful ngobani umdala wena. Mina kodwa ke sengiphendula lokuthi why abantu besifazane beqhathanisa, bashiya besifazane sithathe isithembu nje ukuba khona kwaso. Ukuba khona kwesithembu ngisho ukuxabana kwezingane kusukela eqhathaniseni, kusukela mhlambe ekuthena amantombazane athi abafana babaluleke kakhulu because kunezinto izingane ezibone zaqhathanisa namakhosikazi futhi axatshaniswa. Yikho lokho kakhulu ukuqhathanisa nje nesithembu akuhlukani. Izimoto uMseleku uhambile waya la azothenga khona imoto, wathi nalo uhlobo lwemoto ayifunayo. Into nje ezohluka ukuthi uzobhala ukuthi Mamkhulu, ubhala ukuthi Makay, eyamayeni ngicabanga ukuthi angeke ngize ngibe sure ukuthi zithi Mangwabe, Mayeni kanjalo, uhambe ngezibongo zabo noma uMamkhulu kuphela washintsha ngisekho sure. Kodwa izimoto abayithola bathola imoto eyodwa. Wathini? Angisho ukuthi imoto eyodwa, ngiqonda ukuthi imoto ezifanayo. Mayekhuluma nalo ubaba uMseleku nala azothenga khona, mayichazela umalume ubhuti laphayana, wathi nje ungalenzi iphutha, ngifuna kube into efanayo ngoba isithembu siyakhulumisa. Isithembu fanele wenze yonke into ngokulingana. Sisekuqhathaniseni. Makuba isikhathi sokuthi ubaba uMseleku ke manje uyabakhipha ngibale ezenziwe uMseleku ukuze mhlambe ungabe ususola kakhulu ama-viewers aqhathanisayo, kodwa futhi ke asibeni mindful nobuhlakani buyafuneka kwezinye izinto. Noma ngabe into ke mhlambe uyibuka ngendlela oyibuka ngayo, awuyibeke ngendlela ehloniphekile. Nakho mase kufika isikhathi sokuthi uyabakhipha, ayipheli isizini engaphumanga nabo bonke. Kuba ukuthi ke mhlambe into ezokudida kungenzeka ukuthi aphume nomunye unkosikazi kanti baxabene ngaleso sikhathi. Kodwa mawuzolandelisa ukuthi uqale ngo-first wife wamkhipha, kwezo-second wife, kwezo-third, kwezo-fourth, kwase kuba khona-ke ezinye izinto esezenza ukuthi mhlawumbe aphindele nomunye unkosikazi somewhere beyokhuluma because kunento akufanele bekhulume inhliziyo nenhliziyo. Ukuqhathanisa kakusali. Kukhona nale season le engake ngayibheka kuthando nesithembu la okwakhulunywa khona into eyiphutha, kwathiwa hawu bukani uMseleku uvale le ndawo wakhipha lo nkosikazi kuphela. Ngathi angeke. Guys, nini mbona ukuthi uMseleku calculative kangakanani? Ngathi angeke. Ngasho ngingayibuka ngaleyo season, ngahamba ngayophindela ngayoyibuka. Waqala ngoMacele, weza ngoMayeni, weza ngoMangwabe, wagcina ngoMakhumalo.
Ayikho isizini ephele ngabakhiphanga bonke. Kuba ukuthi-ke mase befika lapha etafuleni, yini lesesifubeni somunye nesomunye njengoba bephumile. Izimoto wayithenga zafana enzela ukuthi bengaqhathanisi wona amakhosikazi. Ethi nje silaphaya kuthiwa ukudla u-20,000, angazi i-highest amount abake bayispenda kwaba yimalini. Sezwa ngabo amakhosikazi ukuthi umbono kababa lo ukuze kungabi khona mhlawumbe uthini nothini. Zajika-ke izinto. Uma abakwisithembu bona benayo into yokuthi izinto azenziwe zifane, isuke laphi leyo nto ukuze bona bengaqhathanisi. Yini ezokwenza ama-viewers engakwazi ukuqhathanisa? Ngoba abuka abantu, umama abashare uhusband oyedwa, and izinto ezibaqhathayo zisukela lapho ukuze kuqhathaniswe. Ngoba phela kubukwa yena lo husband ukuthi maye sekuleli side wenzani, wasuka kuleli side wenze njani, wasuka ngapha wenze njani, yini ayenzelelayo, ufe noma akekho fair. Okubi-ke ngama-viewers ukuthi ezinye izimo niyayibona, niyayi-understand futhi niyizwile, usuyazifaka-ke ngenxa yokuthi uyifeni kabani, into engasadingi ukuqhathaniswa. Kodwa leyo kuba nomnyeni, angiboni ukuthi ikhona indlela ukuthi bazokwazi ukubaleka ukubalekela ukuqhathaniswa. Njengoba nje nakho kade kuvela uMayeni Macele, kuvela le mpi yabo ebibhora, wathi uMayeni-ke angazi ukuthi siqhathaniswa kanjani ngoba sithanda izinto ezifanayo. Inkinga-ke yilena enkulu kunako yonke efanayo, eyenza konke nokungasaqhathaniseki ukuqhathaniseki lo husband wabo. Wathi kuMayeni wayibuza yena, wayiphendula yena ukuthi ngiqhathaniswa kanjani noMacele, because into e-common neyodwa uhusband isukela yapho-ke, isuka lapho-ke yonke into yokuthi awu lo unalokhu, lo ubone ukuthi hawu ezinye izinto kodwa phela asikho isidingo, lo usebenza, lo wenzani, ugqokani, yabo. Ilo muntu oyedwa obaqhathile futhi wabaqhatha forever empilweni. Kuwukuthi-ke phela ngesinye isikhathi mhlawumbe bayakubona, ngesinye abakuboni, ngesinye futhi nabo bayakhompitha ukuthi omunye mhlawumbe ufuna ukuzenza ngcono ukunomunye, imfice leyo situation, akasazi ukuthi wenze njani. Bengiphendula lona-ke olwa nama-viewers ofuthando nesithembu ukuthi why nihlezi niqhathanisa, bayiqhathanisa qobo abantu ababukayo. Laba esibabuka ku-TV yibo abayiqhathanisa kuqala before sizobaqhathanisa nathi. Awazile igama noma selizwakala kahle yini. Into embi-ke ila sekuyizimo, uyayi-understand into yokuthi khona into enjani kusami, ngayibeka kanjani lento. Mhlambe nje naba abantwana abakhona, usuqhathanisa ukuthi hayi leya ngane awuyiboni kahle, mhlambe ubona ukuthi khona ongakutholi kahle 100%. Umdala for leyo nto, lapho umdala ngoba iy'ngane zonke iy'ngane zama-blessing, iy'ngane zonke ziyizipho, zonke iy'ngane edaliwe. Uzokuthathelaphi-ke lokho? Into ongasayiqhathanisa into efana naleyo, uthi hayi kodwa loyana, uyabo. Ileyo nto-ke siba wrong. Kodwa yamakhosikazi, njengoba uMayeni nje noMacele beqhathaniswa, kodwa uyaziwa ukuthi u-first wife uMacele. uMakhumalo noMakhwela ngoba bephuma endaweni eyodwa, iqale lapho into yabo ukuthi omakhelwane, sekulobu kusho ukuthi nokuba o-youngest wife, ngoba uMakhumalo mncane noMakhwela mncane, sebeyoqhathanisa uDumo. Ayishintshi-ke yona kakhulu because ne-show isinika lowo muzwa lowo. Nangu umseleko esithi nje uMakhwela efika uhlakaniphile ukuthi abantu bemnika ithuba. Uhlakaniphile ukunobani, uyabo? Ngoba into encane ayishoyo sesiyibuka ukuthi hayibo,
engabe nje ukuthi abalitholi ithuba lokumfunda. Uhlakaniphile, abahlakaniphile indaba bakhona. Yabona. Bye bye.